Ngqongqo. Ngena. Hawu, uyaphila ndodakazi? Okay. Oh, okay, usasebhizi ndodakazi ngezesikolo incwadi. Eh, khona incwadi engiyifundayo la. Imnandi kanjani? Hawu, ngempela. Eh, okay. Hey, phela sinesivakashi esikhulu-ke namhlanje la ekhaya. Phela kukhona lo mfana lona wakaMlotshwa lo uyinkosana. Bekazile azobona ubaba wakho uMabaso. Babhizi-ke bayakhuluma ngale e-dining room. Manje-ke ngithe uma ngiyizwa ingxoxo kahle, ngazuthi uyafisa ukuthi azokhuluma nawe inkosana. Azokhuluma nami? Yebo, kusho njalo. Ngimuzwa asho njalo ngoba uqelile kahle. Wase ucela ukuthi makaceda ukukhuluma noMabaso ucela ukubona wena. Phela ungakhohlwa ukuthi inkosana iphuma kaMabaso. NekaMabaso ubukhosi obukhulu, baphezulu abantu bakaMabaso. Hayi, okay. Ngizokulungile. Ngizoze ngimuzwe ukuthi ufuna ukuthini. Uyilungise-ke ndodakazi. Phela le nkosana iphuma ebukhosini kaMlotshwa. Uyilungise nje ingane yami ube muhle. Ngiyilungise futhi? Yebo, ngisho njalo phela. Hayi, kulungile. Okay, kulungile. Hayi, sizoke sibonane, sobuye sibonane-ke ntombi. Yebo. Khululeka, ungahlala phansi ukhulume indaba yakho ngizwe. Inkinga encane le ndaba ezitha. Ngingolalele Mntazi. Eh, Bambaso, indaba ilana ukuthi ngiyangathola ucingo oluvela kuMathonsi esethi angivukele umbuso ngoba isihlalo kungesami. Ngicela ungizwisise mfana. Lobuhlalo ubukhosi buhlezi umama wakho okuzalayo obekwe ngamakhosi akini. Ngiyakuzwa wena wemkhosi. Kodwa kulungile, sekumele ngihambe manje. Phakamisa umbuso. Umoya kaMathonsi ukongamele. Eh musa ukuba kuleyo micabango, phuma kuleyo micabango. Kulungile. Oh, ma, ngicela ukuphuthuma sengibonile ubaba umani wesilanga. Sengicela uba indlela. Okay, nkosana. Konje ubuthe ufuna ukukhuluma nobuhle bemvelo? Oh, bengicele ukukhuluma naye bese ngikhohliwe nje. Okay, all right. Buhle bemvelo. Sawubona. Hayi ithi ngishiyeke mina ingane zami ngisaya ngale kancane. Ngiyaxolisa ukuthi ngizosho lokhu. Ngicela ukuthi siyokhulumela Sawubona dadewethu, kunjani? Hawu, sawubona dadewethu, ngiyaphila kunjani? Hey, nami ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Hey, Uphumaphi? Angiphuma la nje ngaphandle bengishawa umoya kancane. Uphi uma? Awu ma akekho kusekamelweni lakhe. Sekamelweni? Ya, Uhamba wenzani? kahle khona. Wenzani? Hawu mina ngiyihlalele nje ngifundela incwadi yami. Hey sisi wami, hey sengizwile phela ngenyonana yami encane. Ngikwazi kahle ngendaba. Ithi phela indaba kuzobe khona ukhetho. Khetho. Ngiyakutshela. Kuphi? La endaweni nje. Hawu, ngempela. Ngiyakutshela sisi Manje wami. ucabangele. Mina bengicabanga ukuthi asihambe siyobuza uma ukuthi simcele uma ukuthi singakwazi yini ukuhamba siyekhethweni. Ey uma naye. Yo, uyomcela wena. Akhululeka ngizokhuluma naye mina. Ngizovele Uzokhuluma naye. ngimuphe nje itiye namakhekhe uzora uzoba right. Yo, asambe ke. Hayi sami sisi wami. You need a place to print, come to DA Internet Cafe. Details will follow. Ngiyaxolisa nkosazane, buhle bemvelo ukuthi ngibize kanjena emotweni. Ngabe uyangixolela kulokho? Ngiyakuxolela. Ubufuna ukuthi sikhulume ngani? Mbulazi, ngicela unginike indlebe kulokhu. Ngiveza iqiniso lenhliziyo yakho. Kusukela ngosuku lwami lokuqala ngikubona, angaze ngikubone intokazi emnene futhi esithobile futhi enothando njengawe. Ngifisa ukwazi kangcono, sazane kangcono. Masha amazwi wakho futhi agcwele inhlonipho. Ngicela ungiphe ithuba. Ngabe uthando luyini? Uthando kuyinhlonipho nokwethembeka. Umshado uwubona kanjani? Futhi ungakhona ukulinda? Yebo, ngakhona ukulinda. Umshado njengoba ngiwubona kuwukwakha ikhaya elinenhlonipho nothando. Uma ngingathi angivumi namhlanje, ungachubeka ungihloniphe? Ngiyakhona ukuqhubeka ngihloniphe. Akekho umuntu ongeke ayihloniphe into ayithandayo. Noma ngathiwa ikude kangakanani noma iseduze noma ikubuqamama, kodwa ngizokhona ukulinda ngihloniphe ney'nqumo zakho. Ngisacela ngiphe isikhathi sokuthi ngicabange le ndaba. Kulungile, uzoyicabanga kahle kodwa ukhumbule ukuthi ngizohlala ngikulindile futhi ngizobekezela. Umama uyangibiza endlini. Sozohamba kahle. Ngiyathemba ukuthi uphinde sikhulume futhi. Uhambe kahle, siyobuye sikhulume noMbulazi kulungile. Ngekweziqu kuyafiwa lapha ngaphakathi. Hayi ndoda ngizwile nje hey bathi kuyafika impela kodwa ithe ngiye lapha endlini encane. Hayi ngizobona uma ubuya bhuti. Duza, umyisephi umbuzo? Mfethu, ngicela ungangibuzi nje ngezinto engingazazi. Ngiyacela. Ukuphi vele yena? Mfethu, ngithi ngicela ungikhiphe ey'ndabeni zikaMbuso. Ngiyacela. Angingeni ndawo. Kanjani manje? Akekho indlovukazi idiniwe. Thukuthele kabi kabi. Mfethu. Awu, mfo. Ya ngiyaphila security. Awu nangu. Amadoda amakhulu. Uyaguduza. Mbuso mbuso. Bikizitha, mbuso. bikizitha, Ukuphi bikizitha. indlovukazi idiniwe ithukuthele kabi. Kanti unyawo. Idinwe uma kwenze njani? Awukho angithi. Hayi nangu udedelile uguduza ukuthi Hayi ngabe hayi yini. hayi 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 mfethu hayi ngiyacela nje cela ungisuse kulezo ndaba. Uyaphika. Angeni ndawo. Mbuso ngicela ungene ngaphakathi. Indlovukazi kulindile. Angeni ndawo. Intombi